Sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethulusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulela usakhiwo ngokusokhela naze ezinohlonze emini nje. Load shedding is a worrying issue. We have warned them that this might arise from the floor, even though we are dealing with the annual report. Iphini ngqongqoshe omnyango amabhizinisi ombuso obetbapela utshele izikhulu zebhodi lakwa Eskom ukuthi bakhathazekile ngenkinga yokucisha kogesi njengoba izwe lisesigabeni sesine salolu hlelo. Nobody cares about us, we're just standing here not knowing when we'll move forward or backward, we don't know. Shubili sime echwebeni lase-Richards Bay njengoba i-Transnet isinqume ukumisa ukuthulwa kwamalahle kulo leli chweba. Iphini ngqongqoshe omnyango amabhizinisi ombuso obetbapela utshele izikhulu zebhodi lakwa Eskom ukuthi bakhathazekile ngenkinga yokucisha kogesi ezweni. Amalungu ebhodi ekseni namhlanje abevele phambi kwekomiti lomnyango ezamabhizinisi ombuso ezokwethula umbiko wokusebenza kwemali namabhuku onyakeni ka-2022 ukuya ku-2023. Lo mhlangano namhlanje ufike lapho Eskom imemezele khona ukuthi iqalise isigaba sesine sokucisha kogesi. Amalungu afuna uhlelo olubambekayo lwe-Eskom maqondana nokuthi izophela nini inkinga yokucisha kogesi ezweni. The energy available factor is a worrying issue. Load shedding is a worrying issue. We have warned them that this might arise from the floor, even though we are dealing with the annual report and the annual financial statements. But the current moments, issues of the moment will arise naturally because it's a worrying factor, obviously, the load shedding. Usihlalo webhodi lakwa Eskom utshela amalungu ekomiti ukuthi inselelo ebhekene nebhodi njengamanje ukuthi liqinise uzinzo lomholi nabaphathi ngaphakathi kwa Eskom. Our top priority as the board is to stabilize the Eskom leadership team. I am happy to report that the Eskom board has provided the Minister of Public Enterprise, Mr. Pravin Gordhan, with 3 appointable candidates for the group chief executive role. Ubambe njengomphathi kwa Eskom akazange aphawule ngokuthi banaso yini isikhathi esesibekiwe ngokuqedwa kwe-load shedding. Kodwa ubalule okuyimxhantela yehlukene enomthelela ngenkinga kagesi. The other element that load shedding does impact on the financials is the lower sales that we are generating. So there is a contribution loss that comes through in terms of the numbers. The chairman has indicated the municipal debt that has grown year on year by about 14 billion from just under 45 billion rand to 58 billion. Ngokwestatement se-Eskom ukucisha kogesi ngokwesigaba sesine kusazoqhubeka isikhathi esingaziwa okwamanje. Belisoqulini udaba lwenxushunxushe eqhubekayo phakathi kwezwe lakwa-Israel kanye nombutho wezempi wama-Palestina iHamas emhlanganweni weBRICS obubanjwe ngobuchwepheshe besimanje. Lo mhlangano ubuholwa umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa njengosihlalo kanti ubuthanyelwe yinhloko zombuso kanye nezithunywa evele emazweni angaphansi kwenhlangano iBRICS. We also emphasize that civilians must be protected in accordance with international humanitarian law and international human rights law. And as the chair, we join calls for the immediate, and all of us have said that there be immediate release of all civilians who are being held. And we've also said that we condemn any kind of individual or mass forcible transfer or deportation of people, particularly Palestinians, from their own land. And we reiterated that the forced transfer and deportation of Palestinians, whether inside Gaza or to neighboring countries. Uyaqhubeka ukwethula ubufakazi usayitsheni bathu bakayi Mkhola enkantolo ephakeme eSepitoli. Uyazichitha izethulo ke zika advocate uThulani Mngomezulu ongummeli womsolo wokuqala nowesibili malungana nokuthi umsolo wokuqala umuzi Sibiya washawa ukuzavuma ukuthi uyabandakanyeka ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Kumanje icala liyaqhubeka.
Usayitshena ubathu bakayi Muhola uyazihlaba uyazihlikeza insolo zokuthi umsola oqala umuzi Sibiya bamthelekela ngenduku ukuze avume ukuthi uyabandakanyeka ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. What is of pivotal importance is that accused number 1, after his arrest, he was assaulted at Litabong and questioned about the death of Senzo Meyiwa. Number 2, he denies having been in possession of ammunition on that particular day, and further denies that he gave you permission to enter his premises. Ukuchitha ke lezi zethulo uthi uSibiya uqamba mangalihlaza cwe. Accused number 1 is not telling the truth, my lord. He is lying when he said he was assaulted at the municipal. Because, my lord, on that day we went to Foslora's police station and we were parked, my lord, at the parking lot. Phezukwalokhu uthi akulona iqiniso ukuthi banikela indaweni evulekile eFosloras lapho kuthiwa kwashaywa khona umsolwa. My lord, accused number 1 gave us permission to go to his place of residence, and my lord, I deny, my lord, and categorically deny that accused number 1 was ever assaulted, my lord, by me or by anyone, lord, I was with on that specific day. Sikhuluma nje leli cala liyaqhubeka kanti kulezi indaba ze-SABC nginkunqubeko Nzimande. Asisihleneze isimo echwebeni lase-Richards Bay njengoba i-Transnet sinqume ukumisa ukuthululwa kwamalahle kulo leli chweba kanti abashayeli bamaloli abaphuma eMpumalanga nase-Northwest bathi bakhathazwa yindlela okuxhumana ngayo abaqashi babo kanye nenkampani Transnet. Kusenokukhathazeka ngezokuphepha njengoba kunesiminyaminya samaloli emgwaqweni u-N2 phakathi kwe-Richards Bay noMtubatubo noTsenyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Imbangela lesi siminyaminya ukuhluleka kwe-Transnet ukuhlinzeka ngomzila owanele kanye nechwebe nendawo eyanele ukuze ithutheke kahle imbiwo okubala kuzo namalahle. Abashayeli bamaloli osekuphela insuku belinde ukuthula amalahle bathi abanalo ulwazi lweyinhlelo eqhubekayo. No communication, because they only want us to jump the queue and to go inside to offload. That's all what he's asking. When are you offloading? Can you please jump the queue so that we can work? We need loads. That's all what they want. Nothing, you know, we're just, nobody cares about us, you know, we're just standing here. Masipala wakulenda usabse ngokuthi uzomthathela inyathelo zomthetho uhulumeni kanye nenhlaka zombuso ezithintekayo. As a mayor who is, you know, a leader of government in this area, really I am tired of listening to, you know, stories and promises. That's why, you know, we are resorting to courts, you know, as the last means. Nhlangane road freight ithi besingagwemeka isiminyaminya samaloli. Education has raised its concerns, and a lot of people have actually asked us the questions, but your road, why are you raising concerns that rail is not working? Is this not bringing more business to you? Are you not happier? Kusenjalo iTransnet ithi benenguyazana nabathintekayo kulama business ngenhloso ukuthi kutholakale isixazululo. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande echithi iphakamiso zokuthi kuhlakazwe isikhwama esixhasa abafundi ngemali nesifas ukuze imali yabiwe ngqo ezikhungweni zemfundo ephakeme. Inhlangano yabafundi iStudent Forum for Service Delivery imashele emahhovisi omnyango wemfundo ephakeme ifuna ukuthi kuhlakazwe isikhwama esixhasa abafundi ngemali inesifasi. Lesikhwama sikhungethwe uhide lwezinkinga okubalwa kuzo ukungazinzi kobuholi kanye nokugexabezwa ngendlela engafanele umsebenzi izinkampani ezine zobuchwepheshe ukuthi zihlinzeke abafundi imali evela kulesikhwama. Saying to Blade Nzimande, he must scrap NSFAS completely because it is an unnecessary red tape. In fact, NSFAS is chowing more money from our students that are supposed to come. We are proposing a simple financial method that they are using from basic education, where money moves from treasury straight to institutions. Yize kunjalo kepha ungqongqoshe wemfundo ephakeme uyazichitha iziphakamiso zokuthi kuhlakazwe lesikhwama. We do not intend to go back to giving money to institutions to then decide who gets funded. None whatsoever. We undertook a forensic investigation some years ago, and we found that there was just a lot of corruption. That's why we decided on a student funding model. Let students apply directly
Unxuse abafundi ke ukuthi bathembeke uma befaka izicelo. If you rob NSFAS, we're going to come for you. We really need to urge students and parents not to do that. Ukufaka izicelo zangonyaka ozayo sekuvuliwe kanti kulindeleke ukuthi kuvalwe ngasekupheleni kukaMasingana ngonyaka ozayo. Mbukeli sithatha iqwetolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. The immediate action has to be taken against the mayor Xolani Tseletsele. Insisi inqubo ukumisa imeyo masipala iKopano ngebonakale ku video iphikisana nesakhamuzi ebesikhale ngesimo semgwaqo yendawo ezikundleni zokuxhumana. Sikubingelele sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda ngena utabeno lihambe phambili besibike ukuthi amalungu ebhodi la kwaEskom ethule umbiko okusetshenziswa kwemali kule nkampani eParliament njengoba izwe lisesigabeni sesine sohlelo lokucisha ngogesi. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Ngesikhathi kubonakala ukwehla kwezinga lokwebiwa kwezimoto esifundazweni iLimpopo izakhamuzi ezakhele emngceleni iBait Bridge zikhala ngokwebiwa kweimoto ngendlela eyisimanga kodwa ngokusho kwamaphoyisa ebalenza kamuva athi ukwebiwa kweimoto kwehle ngo5.1% kulesifundazwe. uGreshi Bambo neminyaka engama51 waseBhalimusini ngumlimi uthi wahlaselwa wathathelwa imoto yakhe entshasha abeyisebenzisa kakhulu ukufeza umsebenzi wakhe uthabalisa abathathu bamshanga isihluku bakhala bemuka nemonto kanye nemali. I gave them a ride to the farm because I needed their labor, but as soon as they stepped into the car, they pepper sprayed my eyes, harassed and beat me up with sticks and pangas. They left me on the ground and then drove away with my vehicle. Omunye isakhamuzi esikhathazekile unxusa ingalo yomthetho ukuba ilwisane nalolu hlobo lobugebengu. We do not know what to do just because they keep on stealing our vehicles. And we were afraid, we were believing that maybe the department or the government is going to defend us, to protect us. So our cars are taken to Zimbabwe when we are looking for the help from the department. Iziphathimandla zamaphoyisa eLimpopo zivumile ukuthi izinga lokwebiwa kwezimoto liyakhula kanti okukhathaza kakhulu ukuthi zihanjiswe emazweni angomakhelwane. The borders of Musina, we have the army that is there. We also have our rural safety communities that we work hand in hand. We have also deployed a particular team that we called as an intervention team. Uhadebe unxusa abashayeli ukuba bagweme ukugibeza abantu endleleni. Enyunyana amaphoyisa iPop Cruise inxenxe umbuso ukuba udlulise igwebe eqinile kulezo gebengu ezothola zinecala lokubulala amaphoyisa. Amalungu enyunyana yamaphoyisa iPop Cruise ezwakalisa ilaka lawo ngokwanda kwezigameko zokubulawa kwabasidlodlo aqhinqe phambi kwenkantolo yasemgungundlovu lapho bekuvele khona abasolwa ababili ngokubulala uwarrant officer umfundo Khumalo owadutshola ekwakhe ngonyaka odlule banxuswe ukuba enganikwa ibail. Futhi sithi ke akube khona ukushintshwa komthetho ukuthi umuntu obulele iphoyisa angachajwa ngemeda nje kuphela ngokuthi uchadwe ngokuthi uyabulele kodwa akachajwe ngokuthi uvukele umbuso ngoba kuvukela umbuso lokho. Inyunyane iphakamise ukuthi ikwazi ukuyivikela ngebhamu zomsebenzi. Nathi uma kuukuthi sizohlaselwa nathi asisebenzise amathuluzi ethu. Olunye udaba lokubulawa kwephoyisa olwenzeke ngesonto ledlule lapho uSayitsheni Thabani Gwalo socongwe khona ngemumva kwengxabano nomlisa Mumbe emgwaqweni eMgungundlovu. Ukuthi kuphi lokho kungaka ubhutwetha kwemvili ukuthi azadeserve ukuthi enziwe into enje ukuthi yena ngoba kade 10 kuyena ukuthi usengazambulale ngazuthi silwane ebesingakudeserve iphini. Kwesinye isigameko sokusocongwa kwephoyisa esikaSayitsheni Riyad Adams obulewe igebengu ebeyiphanga izitolo zobucwebe ePavilion eThekwini akaboshwa umuntu kuleso sigameko. Eyindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eMgungundlovu. I-ANC
Sinqume ukumisa imeyo masipala eKopanong uXolani Tseletsele ebonakale ku video iphikisana nesakhamuzi ebesikhale ngesimo semgwaqo endawo ezinkundleni zokuxhumana. Imeyo masipala eKopanong uXolani Tseletsele ungaphansi kwengcindezi lokho kuza emva ukubhekana ngeziqo zamehlo nesakhamuzi nosekuthukutheliswa umphakathi waseYagersfontein. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usathathelele meya izinyathelo zokuqondiswa izigwegwe. The immediate action has to be taken against the mayor, Xolani Tseletsele, from Kopanong municipality. The actions of the mayor over the past week posed a threat to the well-being of an ordinary citizen in his private home. Obayisisuluko kabelo uthi sebezilungisile izinto nemeya. Icala ke lokusabisa belivuliwe amaphoyisa elihoxisiwe. Uthi izingane zakhe ezizibonele kuxatshwana zizoya kuthola usizo lokweluleka ngokwengqondo. My son is not coping. Sometimes he will just, whenever there is an argument between him and his sister, he will just use the same words that I used. So I think that's the only thing that concerns me. EFF ituhulumeni obusa kubambisana kufanele angenelele isuswe imeya. This is highly barbaric. It's foolishness, stupidity of note, but we're not really surprised. It's the caliber of the ANC leaders nowadays. This is what they gave us almost all the time. How do you intimidate a service recipient? Utseletsele uthi lolu daba ke selixazululiwe. I further apologized for confronting him in front of his family, of which might be a threat to the entire family, and we also resolved on that issue. Umasipala ke iKopanong ungomunye umasipala bathwele kanzima ngezimali njengoba izisebenzi zithola imiholo sekudlule isikhathi. Ikhomishana yezokhetho iIEC kwaZulu Natal ithi kube nokuphazamiseka ukubhalisela ukuvota ngempela sonto ngenxa yembhikisho yomphakathi kanye nesimo sezulu besingesihle noma kunjalo lesifundazwe sinabavoti abangaphekwe igide enhlanu ohlwini labavoti abakhona. Ikhomishana ithi zonke izikhungo zayo zokuvota ezicishe zibe izinkulungwane ezinhlanu zivule ngazo zombili izinsuku zangempela sonto ukuze zamukele abavoti abazobhalisela ukhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo. Kube nembhikisho yomphakathi ezikhungwini zokuvota eziyishumi nesimo sezulu sabambezela ukuvula kwezinye iziteshi. Ukuregister kusho ukuthi usiyavota kodwa ukuregister kubeka unyawo lakho eduze naleyo process ngoba mawungaregistanga makukuthi next year mase siqeda ukwenza i-candidate nomination sekukhona abantu obonayo ukuthi hawu yazi ngingathanda ukubavotela laba noma umuntu oyimele noma iqembu sekulate ke ngoba ngesikhathi kwenzeka i-candidate nomination i-voters roll suke sesivalile. Ikhomishana ithi nokuchwepheshe sebuthuthukile. Into enhle ukuthi le gadget yethu esisebenzisayo iyakwazi ukusebenza noma ngabe iyadonsa i-network noma ngabe ayidonsi. Ngoba ama-map asayi manje ku-Google Master Station sethi sifake i-address sesikwazi ukuthi sinama-map ethu angaphakathi aka-IC esikwazi ukufika kona noma sine network noma asina network. I-IEC iphinde yathi abavoti basangakwazi ukubhalisa nge-internet noma kunoma yiliphi ihhovisi le-IEC futhi akudingeki ukuthi balinde enye impela sonto yokubhalisa ukuze babhalise. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Iqeqebana leshoshovu zaseGugulethu selibambe umbhikisho ngaphandle kwesishamthetho sesifundazwe Western Cape. Bafuna ukwakhelwa isibhedlela esisha esosiza elinye lamalokisha kule ndawo amadala eCape Flats. Lezi zakhamuzi zithi azuluthola usizo olugculisayo kulesi sibhedlela esikhona. Lababhikishi baqhamuka enhlanganweni ezehlukene nokufaka phakathi iMovement for Change and Social Justice kanye neUnite Behind. Lo mbhikisho ububhekiswe emahhovisi omnyango wezempilo. Bafuna kwakhiwe ingqalasizinda entsha yezempilo eGugulethu. Esasibhedlela asikho ku-condition kanye la clinic ayikho ku-condition right for abantu bethu bafumana i-services. Koqala sincinci. Okwesibini asikho friendly kumuntu ohamba nge-wheelchair okanye umuntu ohamba ngentonga. Okwesithathu ukuba uza eTroma uze ebusuku ngemoto funeka imoto ishiye ngaphandle ngoba kho space ngaphakathi.
Lezi shoshovu zithi umtholampilo okhona eGugulethu usumdala kakhulu njengoba sekuphele iminyaka engama-60 ukhona futhi awusabasizi ngalutho. Into eyenzekayo pha eKTC ixesha elininzi awudityaniswa nogqirha, udityaniswa namanesi angekho qualified for lento bekumele uba uyizele apha ubhalelwe nje ukuthi uhambe epharmacy kanti bangaba ukuthi qho xa uyile udibane nogqirha ndicinga into yoba ngeba beyibone kwangexesha naxa besinokuba naso isibhedlela phayana bebenokujonga babone into yoba ngoku kukho into ethi kukho ii-side effects ezidevelophayo apha kulo mntu ngenxa yale medication. Izakhamuzi zifuna le nqalasizinda entsha ikwazi ukubhekana nezinye izidingo zempilo njengeziphathelene namazinyo kanye nezidingo zabantu abaphila nokukhubazeka. Umnyango uthi usacubungula konke okubhalwe ohlwini lwezikhalo. Mbukela sibheke imakethe ngalesi sikhathi. Libizo 18.63 edoleni laseMelika libe ngu-23.39 kupondo kanti lingu-20.37 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza R1.15. Isephe JSE. Igolide libiza $2,005 i-ounce, iplatinum yona ibiza $940 i-ounce, oil ongahluziwe ubiza $82.57 umphongolo. Bukele sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.